ukusipha izwi lakhe. Siyocela ubaba umvangeli nobaba umshumayeli besiphe umsebenzi kaNkulunkulu ngokubambisana kuze kufike la ukuthi khona umsebenzi kaNkulunkulu beze bewuphethe. Nkosi yobabusisa siyabonga. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibenhle obangcwele. Awucela umshumayeli. Ufundele umthandazo wesabatha. Nkosi yokubusisa la. Amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Isihlabelelo senkumbuzo yesizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ngenu Jehova Nazaretha izizukulwane zalo
somthanda ahimsa amsa wake Nazaretha
Ivesi lesikhombisa bandla lenkosi masiguqe sithandaze amen. Ukuba iluba away bakhula wena Nkosi iyo yami ayivalo mshushu Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyabonga abantwana bashe basezulwini. Ukukhonjwa umunye wasezulwini kuba ngiphakame kule ndawo esabeka kangaka. Uthi ubaba umvangeli angibeka bemabili. Ngiyabonga-ke abantwana bashe basezulwini. Ngiqale ngokuxolisa abangcwele lapho ngithe ngiyafunda khona umthandazo wesabatha umsebenzi omkhulu wenkosi yasephakameni. Ngase ngiyafiqiza khona le ndawo ayijwayeleki. Uma usuguqile kuba novalo bese kushelela namehlo ugcine usufunda kungakhona ngenxa yovalo. Ngicela kumaNazaretha ayingcwele ningixolele kulokho kufiqiza kwami. Uma ngixolelwe yinina ngobe ngixolelwe uHlembe mayibonge Nkosi. Lokhu uqe phambi kwenu bangcwele ubaba uMchunu ezintabeni zakwamaphumulo ethempeli ekuthiwa umshumayeli wasenkumbulweni thempeli ngaphansi komuzi kababa intokozweni mayibonge Nkosi. Kuyasinda-ke bangcwele le ndawo engikuyona abantwana basha basezulwini inzima kakhulu. Ngingumntwana omncane ikakhulukazi kulesi sikhundla engikusona ngiseyingane kakhulu. Ngiyingane emaNazaretha, kulobu buNazaretha cha sengihamba hambile iminyakana embalwa.
ngikhona kulobu Nazaretha kodwa kulesikhundla engikuso ngisewumntwana kakhulu ngisenovalo uma ngiguqela phambi kobaba abadala ngiyingane kakhulu. Size lapha-ke eManazaretha ingcwele uzofuna ukuphila abantwana bahle basezulwini sizophiliswa. Manje njengoba ngiguqe phambi kwenu ethi baba ngibeka bemameyili ngicela uNkulunkulu wasekuphakameni uShembo ingcwele afihle umngane bami afihle lo mfana wasemachunwini ebese egqamisa lo mshumayeli akambeka kumina kube uyena ozophilisa abantwana bakhe bayibona inkosi yasekuphakameni. Sizophila bagcwele njengoba size la sizophila sizokwakhiwa asiziwe ukuzokoniwa kepha sizocela ukuphila kuNkulunkulu. Bantwana bahle ezulwini njengoba silapha sizoqondisana abantwana bahle abasekuphakameni ukuthi njengoba sabona lo nkulunkulu omkhulu wasekuphakameni ngabe sisahamba ngakho yini. Ngeke nganenhlanhla-ke bangcwela abahle basezulwini ngaba semhlanganweni kaJulayi kulo Julayi bengisemhlanganweni uNkulunkulu ungimemile ngaba semhlanganweni emveni kwesikhathi eside ngingajwayele ukuba semhlanganweni ngenxa yezimo ezithize nangenxa yomhlaba esiphila kuwo. Kepha uNkulunkulu wangimema ngaba semhlanganweni ithi inkosi yasekuphakameni Nazaretha ingcwele ithi mayibusisa lo mhlangano wawengcwele ithi inkosi sicela ukukhulise lo Nazaretha usuku nosuku ngisibonele ukuthi lesibusiso soshembe ngempela lokho kuNazaretha kuyakhula usuku nosuku. Ngibabonile abantu iy'nkulungwane zibhabhadiswa emzini wasebuhleni amasonto onke abantu bebhabhadiswa inqwaba. Amen. Ngase kuba novalo Nazaretha ingcwele ngathina uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni izwi lakho liyafezeka usuku nosuku lo Nazaretha buyakhula. Ngase kuba novalo ukuthi njengoba lo Nazaretha bukhula kangaka bukhulela kuthina sinjena ngabe sizobafundisana laba bantu Nazaretha ingcwele. Uma bukhula lo Nazaretha kangaka kodwa bukhulela kuthina njengoba Nazaretha ingcwele thina sinenkinga. Inkinga esinayo sihamba noNkulunkulu siyambona uNkulunkulu kodwa siyamphikisa. Izwe kusho ushembe siyaliphikisa asililandeli Nazaretha ingcwele sizobafundisana labantu abezayo abangaka na. Manje Nazaretha ingcwele uma ukhuluma Nazaretha uthi lokho akwenziwa ungathi bakwenza ngenkani. Uma uthi into ethize ayenziwa kulo ungathi abantu bayenza ngenkani. Bayamphikisa abantu ushembe kodwa bathi uNkulunkulu siyamphikisa Nazaretha. Ngilolo valo engibe nalo ukuthi laba abantu abafikayo bazofika bafundeni. Uma kusethempeleni kuthiwa masungena ethempeleni mase kumenyeza ingilosi kwathiwa sontweni kwangena ngaphakathi ethempeleni awukhulumi ufika uhlale ulinde kuze ungene inkonzo awusakhuluma ngisho nomngane wakho kodwa ayenzeki lonto. Ufica obaba abadala esekwelokuzeni ethempeleni begumuza indaba zabo bekhuluma indaba zabo ngaphakathi esontweni. Laba abantu abafikayo bazofika babothi yenziwa lento ngoba yenziwa uwena osumdala usukade wahamba kulo Nazaretha. Yini Nazaretha ingcwele singenwe yini? Abantu abaningi bazofikela kulokho kuphikisa. Awusakhuluma uphakamisa isandla noma ngabe isihlobo sakho kade wasigcina ngoba ususendaweni eyingcwele ngilindile kule ingilosi engawufuni umsindo la kodwa hayi asizwa thina Nazaretha ingcwele. Kodwa sithi ushembe uNkulunkulu uma ekhuluma igama kodwa siyaliphikisa. Ake ngingene kancane enkonzweni kaJulayi.
ake ngene nje kancane enkonzweni kaJulayi eManazaretha ingcwele. Inkonzo kaJulayi noma ngingayizwanga ngoba thina sinomsebenzi esaphiwa ngiyagithi sinomsebenzi esaphiwa kwathiwa asambe asigade umuzi kaNkulunkulu asayithola inkonzo usuzwa nje kancane udlula uze ukuthi ubusuyalalelwe ibeka indlebe uze belokhuza bekhuluma uyizwe inkonzo yashe ethempeleni. Ngiba ngilalela inkonzo eManazaretha ingcwele khona inkonzo abantu abayidabulelayo kunenkonzo kababa umfundisi eyayikhuluma ngelokhuzana ngotshwala kuthi utshwala eManazaretha buyagaya kuleli bandla buyagaya utshwala kuleli bandla. Bathi abantu bayithathela leyo nkonzo leyo ngoba abantu abafuni ukwenza into eshiwo uShembe kodwa kuleli bazofundani laba bantu abafikayo. Kunenkonzo iNazaretha ithi inkosi yasekuphakameni mangizwa ngelinye ilanga ithi inkosi inyanga yezulu kufika umama befika lo mama uzokwenza ufuna ukwenza umsebenzi kamkhwenyana wakhe uzothi baba ufuna ukwenza umsebenzi kamkhwenyana wami sekushaya isikhathi sokuthi ngwenze isithi inkosi ibusise useyabuza lo mama uthi lo mama baba ngicela ukubuza ukuthi ngibugayele utshwala kuthiwa yathi inkosi yasekuphakameni yathi yona angithi uyiNazaretha uzogayelana utshwala. Uma uyiNazaretha utshwala awusabugaya utshwala uma uyiNazaretha kodwa amaNazaretha kumanje ayenzekani ayabugaya utshwala. Sikhuluma ngani eManazaretha ingcwele bayagaya utshwala amaNazaretha masikhuluma lonto ayifike esiphethweni ngisho noma ngabe kuthiwa isesefungweni akufike esiphethweni ukuthi ke utshwala kuhamba kanjani kodwa yini eManazaretha ingcwele ngoba sihamba noNkulunkulu uphambi kwethu uma sididekile kungani singasuki siye kulona unyazi lezulu sifike nisithume thina abagcoti nithi anihambeni niyosibuzela ngoba sinenkinga manje sifike sibuze kuyena umnikazi wesonto sithi umnikazi wesonto sicela ukubuza baba ngoba inkosi mase ifike inkosi mayihleze esihlalweni ifika nomthetho ifika ishawa umthetho mayishawa lo mthetho ulungile ke siyawemukela kodwa ngake sihambe siyobuza sithi baba senze njani ngoba manje sizelana sizokwenzela imindeni yethu senze njani masenze umsebenzi ekhaya sifikayo utshwala abafuna abantu ukuya khona ngoba abantu bayakuthanda utshwala ngeke baya abantu ukuyobuza kumnikazi ukuthi senze njani ngoba bayakuthanda utshwala. Uma manje sikhulunywa ngamaNazaretha aphuzayo amaNazaretha ayaphuza. Injongo yalokho kufanele sikhuze ngoba sibuye sibuyise leli diboni lotshwa sifike sithi zinhlawulo sizohlawulela okhokho bethu abahamba bekade bengayazi lendlela benza zonke izinto bephuza utshwala kodwa mase sifike sesingenile lapha siphinde futhi sibafaka utshwala babuyisele edamini. Manazaretha kunzima. Inkosi ikhulume ngama social network kodwa amaNazaretha hayi amaNazaretha ingcwele yathi inkosi yasekuphakameni yathi angwafuni msani ukusebenzisa amalokhuzana WhatsApp kodwa amaNazaretha alikho mshembe aya WhatsApp wonke amaNazaretha uShembe meshito baphilisa kodwa uShembe usho wathi ukhuluma kanye abese siya ngokuthi siyohlangana kwethu. uShembe bese libekile igama ulibeka libe linye ebese kufika ngokuthi uma wena uqhubeka ngentando yakho kodwa siyobonana kwenzayo. Akashongo uShembe ukuthi cha kulungile ke nina ke eniwasebenzisa kahle asebenzisa wathi nje akawafuni kodwa amaNazaretha wonke alikho iNazaretha engawasaphi. Kodwa thini sithi uShembe uNkulunkulu asivileke lamaNazaretha ingcwele ukuzokhuluma ngomsebenzi kaShembe
ngoba imisebenzi kaShembe isuke zama ukukhombisa wena ukuthi uNkulunkulu. Njengoba ezokuzana ukhombisa wena ukuthi uNkulunkulu uma ngabe enza imisebenzi. Miningi imisebenzi uShembe ayenzile, evusa abantu, esukumisa ishota, enza konke. Kodwa usuke ekhombisa wena lo msebenzi iyona yokuvalela ezulwini ukuthi wawumbonanga ukuthi ngangenzani emhlabeni, ngangenza imisebenzi ngisukumisa ishota. Wawubona usho wena ngomlomo wakho uthi nguNkulunkulu, kodwa wawungakwenzi engangithi kwenze. Sisemnyangweni wezulu lamaNazaretha ayingcwele, asizame ukusondela. Njengoba silapha nje sisemnyangweni wezulu, asizame ukusondela amaNazaretha, asingahleshi. Sizokwakhana-ke mangcwele ukuthi njengoba wena uShembe usumbonile, uma ngizwa kuthiwa amaNazaretha ayingcwele lapha elokhuzeni, ngicela ukuba ngingande kakhulu. Uba kuthi angibeka bemabili angathi asisewutheni. Ngiyacela amaNazaretha ayingcwele bangehlele ngenzansi. Ngibuyele nikeze ubaba. Inkosi yobusise nekuzwini. Ngiyabonga baba. Ukuphakama kwami makuthande kwabangcwele. Ngiyababingelela abangcwele egameni lonyazi wezulu. Amen. Zihlobo ezinhle enkosini, lo umvangeli uDlamini, umvangeli waseThekwini. Ithempeli umuzi engiphuma kuwona, ngiphuma emzini waseNjabulweni. Ayibonge inkosi. Siyabonga ihlobo ezinhle enkosini, ushumayela amazwi eseyowakhulumile. Kule ndawo esekuyo maNazaretha, sengathi uNkulunkulu angasipha, asiphe inhliziyo zokubekezela, asiphe neindlebe zokulalela. Ayibonge inkosi. Ngoba uma ulalelile, walalela kahle, kwangena endlebeni, uNkulunkulu uyakunika isibusiso. Ayibonge inkosi. Indaba-ke kaShembe maNazaretha, uma sikuyo ngiye ngithathe njengendawo eyinkundla la esizofunda khona. Sizofunda ngohambo lwakhe lwasezulwini. Ngoba le ndlela esihambayo maNazaretha asihambeli thina, sihambela imindeni yethu okuyiyona esithumile la ekhaya. Ayibonge inkosi. Yilo nalo umuntu-ke uyephiwe ngalelo langa aphiwe kwakhe, azohamba nakho aye emndenini wakhe. Njengoba ephuma esabatheni ukuthi mina namhlanje esabatheni ngifike ngathola ukuthi. Ayibonge inkosi yamaNazaretha. Le ndaba esikuyo maNazaretha sengathi singayibambisisa, noma kunzima kunjani siyibambisise, ngoba indaba yakhona iyakuphunyuka. Akuyona indaba elula, indaba kaShembe iyamphunyuka umuntu, ngoba kuhlale kuleli bandla kube khona inkokhelo. Othi kanti uhamba kahle uthola ukuthi usuphumile endaweni kaNkulunkulu. Ufika isikhathi sokulahlwa, ulahlwe. Zawucela ingoma 8:8, amavesi nje la uNkulunkulu azovuma. Isane
nezizwe nonke siye Say your